Selokhu siqhubeka nokwenyuka isibalo sabantu abahaqwa ubhubhane lwesifo iCovid-19 nabagcina ngokunqotshwa ilesifo nabo bayenyuka. Kepha-ke ikhona inhlasi yethemba elokozayo njengoba ziba khona iguli ezisindayo njengoba ezinye zazo sezagcina zidedelwa zabuyela emakhaya. Abantu asebehloliwe la ezweni bawu-460,873 njengoba bengaphezulu kwenkulungwane nje abantu abatholakale ukuthi sebehaqwe lolu bhubhane kulamahora angama-24 edlule. Ngokwezibalo ezikhishwe izolo, bathathu abantu abanqotshwe lesifo kanti uma sebebonke bangama-264 abantu asebebulawe lesifo la eNingizimu Afrika. Bakhona-ke abelulamayo kulezi guli njengoba izibalo ezisanda ukuphuma zikhomba ukuthi bangaphezulu kancane nje kweyinkulungwane eziyisi-7 abantu asebeluleme. Kubuyisa ithemba-ke ukwelulama kwalabantu njengoba bengagcini nje ngokwelulama bekhona abantu abathi uma belulama bese beyadedelwa beya emakhaya. Labo-ke asebededelwe baye emakhaya bayizinkulungwane eziyisi-7,270. Namanje isifundazwe iWestern Cape sayihola phambili ezinye izifundazwe njengoba sinesibalo sabantu abayizinkulungwane eziyisi-9,294 abantu kanti isifundazwe sinesibalo esiphansi sabantu abahaqekile iNorthern Cape njengoba khona bengama-37 nje kuphela abantu abahaqekile. Kushayisa ngovalo-ke kwenyuka ngamandla kwesibalo sabantu abahaqwe lesifo e-Eastern Cape njengoba izolo babe-124 abantu abahaqwe lesifo kulesa sifundazwe kanti uma sebebonke bacele 2,000. Zimbili-ke izinto ezikhathaza kakhulu. Okokuqala ukuthi sincane kakhulu isibalo sabantu asebehlolelwe leli gciwane njengoba iNingizimu Afrika inesibalo sabantu abangaphezulu kwegidi engama-50 kanti kunengebhe yokuthi ngabe izwe lizokwazi yini ukulawula leli gciwane njengoba kungena ubusika nje kwazise limandla kakhulu eindaweni ezinamakhaza. NguCalvin Dludla weindaba ze-SABC.